Ngizothanda ukuthi ngikwamukele ngiphinde futhi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ezisematheni namhlanje nje nguphathela udaba oluthinta ke umbali Ngiba odlala ke indawo kaZodwa lapha kuMkhokha. Umbali Ngiba wenze enye ivideo lapha ku Instagram wakhe lade confirma khona ukuthi ke ngempela uyahamba kuMkhokha. Ncane ngizonazisa nginiphethela indaba ezibuhlungu kodwa zona kuzomela ukuthi ngiyidelive. Sekufike emaphethelweni kokuthi uZodwa ilanga lakhe lokugcina kuMkhokha. Namhlanje noma kusasa guys, ngithi nje angibonge wonke umuntu obengisupporta team Zodwa, ngibonga iproduction, ngibonga ichannel, ngibonga ama-producer. Ngiyathemba ukuthi ke nizwele babukeli indaba ke nje lezi ezibhlungu ensaveza ke khona la kuZimi Live last week ukuthi ke uZodwa uyashiya ke lapha kuMkhokha. Injalo ke nje babukeli and sikhulumile ke ngama-teaser, kuvelile lapha kuma-teaser ukuthi ke uMkhokha uzogadla kwaGumede. Kushuthi ke uzogadla ke yena uZodwa uMkhokha ofeature kuzoba indaba ezibhlungu especially for yena ke uDifa benomabusi. Akayivezi into ecacile kule video ukuthi ke ingane eshiya uMkhokha, uveza nje khona ukuthi ke sekufike isikhathi sokuthi ke ashiye. Kubhlungu lokho kwenzakalayo, kwaphinde ke futhi kwavela ukuthi ke uMazungu naye uyashiya ke lapha kuMkhokha. Sazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngawo uMkhokha, kodwa ke nje impela kubukeka sengathi ke ama-actor ayasishiya ke lapha kuMkhokha. Yizo kade ngikuphathele zona lezi mbukeli, ngicela nje ukuthi ke ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.